Ngicela ke njengamanje insizwa la esencane yalapha eShowe ize ngaphambili. Umsakazo ongadumile. Ngazi ukuthi leli gama walithatha. Kodwa wayibiza nje ngomsakazo ongadumile. Insizwa esencane iwumphathi nje oyinhlelo ngoba isikhathini sanamhlanje italente akusafani nangekade ikhula thina social media ingekho. Thina social media sifice manje sesikhulile. Ama talent amaningi agqibeka kudala ngenxa social media ingekho. Manje kune social media, kuno TikTok, ama talent ahlele obala lapha ya. So kuba lula ukuthi umuntu amayini talent ashesha vele ngenxa ye social media. Umsakazo ongadumile ke le insizwe yaseShowe isencane ayikathathi futhi yasho ukuthi ngeke umfazi abe yedwa ke yona. Yasho nje impela ethi hayi ngeke nje abe yedwa Nkosi yami cha yaqala nje ziyokhala nje kodwa ngasibe kugcina apha. Oh unathi ingane ayinankinga nesithembu. Abhaka amasi umsakazi seshilo usisi. Umbone maniqeda la uyazi. Ndabezitha Nkosi yesizwe.